Ngomunye unyaka kumaskandi edimini, uMthandeni Manqele, siyayibiza kanjalo, uMthandeni Manqele wakhipha i-album eyayithi Amagolide. Ungezwe komuntu mhlambe odlala ngawo. Yayimnandi kakhulu i-album. Sikulento yamasi idla ekotini. Amagolide, tablet, Qoba Sambe, Thutha Mfana. Yayi-right kakhulu i-album. Angeke ukhohlise. Wayeshayile uMthandeni lapha. And yayifikile-ke. Ngampela wayifikile, ngifuna ukukhohlisa. Kodwa wenze imanga lapha uMthandeni. Wenze imanga. Waba umculi wokuqala ukuthi ayikhandele yena i-gold disc. Waba umculi wokuqala kumaskandi ukuthi yena athenga i-material. Angazi uma ayithenga i-Build It or ayithenga i-Builders Warehouse noma ayithenga kwa-Magic Hardware or whatever lapho kudayisa khona i-material, noma waya kwa-Spar noma waya Shoprite, angazi. Kodwa khona wayikhandela. Njengoba niyibona le yayingenalutho, yayi-clean. Angazi wayifake i-sellotape noma wayifake i-glue enamathisela i-CD yakhe laphana. Angazi ubani wayedlala ngeqhawe ezweni. Ngiyacabanga kwaku-2016 lapha, if I'm not mistaken. Ngoba for the first time emlandweni into engakathi ize yenziwe yayiqala ngqa futhi igcine. Umuntu ahambe wayikhandela i-gold disc. Ungaya namanje uyo-check-a kwa-Race ukuthi ama-previous gold disc ayikho le. Kodwa lena i-plug yakhona. Kodwa akuyona ne-plug yakhona. Ngathi frame yokwenza isithombe nje uma usibeka endlini, uma ukhulisa isithombe somshado wabazali, uzosibeka lapha ne-dining room. Uma kungena abantu befike besibona. Lento eyenziwa yiqhawe kulonyaka ayikazi ibe yinhle. Ngoba into eyayiqala ngqa. Umuntu ezodala imkhokha nje emculweni ukuthi azakhele izinto okungezakhe. Kodwa ngabonga ukuthi-ke lento akade eyifuna wagcina eyitholile ngo-2023 ngathi November December lapha ngikho sure ngengoma yakhe eyithi Paris lokhu yenze imlando-ke yashaya i-gold as a single, ashaya i-platinum as a single, ashaya i-double platinum as a single, yaba i-multi-platinum as a single. Yawaphula wonke amarekhodi namanje sawaphula. Njengoba nazi ukuthi both ku-Spotify naku-YouTube isithi 30 ku-YouTube million plus iya ku-23 or 22 million streams laphana ku-Spotify. So yenza kahle kakhulu. Kwajabulisa-ke kuyena kubalandeli ukuthi agcina aze ayibambe ngezandla leyanto. And futhi lento ya-online itheme eyifika wayibamba ngamandla-ke uSK yamsebenzela kakhulu. Yasivuka ngayo isibonisa kubantu isikanje igame, uyabo. Because abantu bisabadide le ndaba ya-online uku-stream ukuthi ubenefit kanjani. Wafika kwenza kahle kakhulu ku-SK. Kwaba kuhle nalokho. Kodwa la angazi ukuthi kanjani. Abalandeli ngoba manje abaningi bafika after i-Paris. Base befika after i-Gucci abanye. Bafika leso sikhathi leso abawazi lo mlando lo. Abawazi ngempela. Because wakunenkulumo eyayithi Facebook, wakushisa phela Facebook. Wakunenkulumo eyayithi Facebook udayise more than 8,000 wama-CDs wama-MI. Wadayisa more than 8,000 wama-CDs e-workshop. Yayinjalo inkulumo.
Angazi futhi le article ababeyifojile ukuthi iyayikliphi iphepha iyayikhuluma cishe into eyifana njengaleyo. So lokho nje sengakubeka nje ngingananazi sengikusho manje after iminyaka emingaka ukuthi lawo kwakungamanga aluhlaza akuwuhubhu kabhejane, yabo, wayeqambela amanga ebopha nje inja nogodo enza into engenziwa qamba amanga. KwaMayimayi noma abantu bangafika bebe kangakanani angeke bewenze u-8,000 abantu kaMayimayi, even 1,000 lapha kaMayimayi noma kuthiwa kugcwele kuthe iphihli angeke 1,000. On a good day maybe 500, 600, 650, yabo, kuthiwa abantu bakhona. Phela abantu ungabathatha kancane abantu bayayidla, bayasidla ispace abantu, bayasidla. Abantu abawu-200 behlangene uyabona ukuthi abantu bakhona ngajina sebedlula ku-500. So angazi balo emfojisa lento, angazi ukuthi balo emfundisa amanga because amanga kumaskandi kade aqala ukuba khona, kade aqala ukufunda. Cabanga wesesemncane kanje lo uthandeleza ekhathi ukuthi ubani wayemchatha ngamanga kanje ukuthi akahambe ekhuluma amanga, khuluma into engekho. Hayi, yayingekho lento leyo, yayingekho ngempela. So asazi kade wasebewazama lama gold akhona khona nyama kabayizama laphana ikhampani yakhe izomenzela ikhadi izomxhasa kulo mcimbi wedlaba iphika because kwakuyolontshwa-ke leyo album or ukuthi usezoba indlaba iphika, umcimbi obizwa kanjalo lo Ellis Park Arena lapho kade kukhona amaqembu amathize ayikhona, oJayi babekhona namageza nabanye abaningi nomzukulu babekhona, yabo, ku-red and white laphana kugcwele. Leya ndawo imumatha more than 4,500 wabantu, yagcwala leya ndawo leya, yabo. So bazama ukumthengela-ke ama-CD benza ama-pre-order ukuthi bafuna inamba engaka. Ufojwa lona futhi leli igolide leli because kade Mthandeni kade seyifuna lento osami eyifoja ngenkani. Wathi uyabuya uzokhozini uzohlonza unyanga eParis wageja wayodadalasa wayophoseka njengalaphana kodwa uphinde wabuya kwaze kwathiwa mana khuzana ungasangeni sesenzela lo muntu phela uyozanyanya manje abalandeli bakhe bazocasuka. Wayema engena sekuqhelisiwe-ke wonke umuntu cha sizokumanga umjolisi. Umjolisi wasondela kodwa kwase ku-obvious because wayophinda sithiwe isibhaxo aphinda ahlahla amehlo. So angikho-ke lapho kodwa nje amanga kumaskandi nokuqamba amanga ukufoja nje izinto kade waqala, akusiyinto zamanje, indalo nto le. Ningaboni base kwaduma ama-YouTube kanje sekwabakhona ama-YouTube channel akhona angasazi indaba. Amanga nge-gold disc ake abakhona ubothi lapha kufunzwa abantu into engekho, into eyihlanganisele. Umuntu oyemenzela lento angazi wamkhokhela malini, angazi ngoba wayedlala ngaka kakhulu. So pholana ma-Red Nation, siyazi ukuthi mhlawumbe njengoba ukhuzana enza kahle nje kuyanicasula nje lathize neqhawuleni lake lafoja liqamba njalo lisola mangasihlaza. Uma ningakwazi-ke lokho buyelani emuva lenze i-research, angani noma nizokuthola nalokho ama-post ku-Facebook ayekhona echaza ngayo le ndaba le. Phela umaskandi niwaze manje ngo-2023 ngeParis, lokho ngikushoyo nizokuphikisa nisale kahle.